Usamthanda kodwa ubaba wekhaya? Yebo, Ucabanga ukuthi uyamthanda noma uyamthanda? ngiyamthanda. Inkinga ngifuna siphume la endlini. Yikho usuphuze ngoba uphuziswa ukuthi awufuna niphume. Yebo. Yini ekwenza ungathanda ukuhlala emzini nihlala nomani bawuthi ngoba uma uthe undodakazi lo omunye omdala usebenza kahle uyihlalela le ufika ngokuvakasha? Ufuna ngipheke njalo asishintshane. Yezwa. Ufuna ukushintshana noba? Naye Noma. phela kubona umuzi wami ngedwa. Uyayizwa ngida. Ingako ngizocela usizo la ngani zami. Kungako ke ngithe hayi la ke ngicela ningixazululise le nkinga. Ukuthi ungake ukuthi kusekuzekwe umakoti ekhaya. Ajika azothi nama ngipheke ngelinye ilanga. Into enjani le? Ngicela ukuthatha leli thuba ngibingelele mbukeli we-Black Life TV kwisiqephu sethu sithi izinkinga zomndeni with myself uMlangeni Magasela. Niyazi-ke kulesi siqephu ukuthi njalo nje sihlezi siza khona uma ukuthi imindeni inenkinga bese siyangenelela-ke nani-ke bese niyasisiza abafethu. Nawe-ke mbukeli bese uyasiza ukuthi ngempela lolu daba kube melibhekene nawe ungalihindisha kanjani bese uyasenda laphana kuma-comments bese yafunda-ke nomuntu kade enenkinga abone ukuthi mhlampe angasizakala kanjani. Into engithanda nalolu hlelo ukuthi liyafundisa ukuthi imindeni nemindeni iney'nkinga zakhona. So wena ungacathi iy'nkinga zakho inkulu kanti musulalela ezinye iy'nkinga zabantu ubona ukuthi hayi man le nkinga incane and then bese uyakwazi ukuthi umbonge uNkulunkulu for that. Let me not waste time. Angithatha leli thuba ngibingelele uMayi eduze kwami. Sawubona njani? Siyaphila ngani yami. Yebo. Ngicela umabingelele nje umbukeli we-Black Life bese yasho ukuthi uba wakababa bese uyachaza ukuthi ufisa sikusize ngani. Nginibingelele kulolu hlelo. Mina ngilapha nje kule khaya ngize ngenkinga yamakoti wakami. Okay. Umakoti wakami uphuza ukuxaka. Ngiyamthanda umfazi womntanami. Kodwa ngixakwa yilo utshwala. Uphuza abuye ebusuku. Manje umfana wami okukhulu kakhulu akaphuzi yena. Hawu. Uze ahambe umakoti abuye ebusuku indodana iyona ekhaya ekhona lekhaya iseyifikile lekhaya. Indodana yona seyize ipheke lekhaya. Hawu. Umakoti uyothi uyobuya esegwegwe seyisimanga eselala engasazi nokuthi kambe kuyaphekwa yini. Manje ngani zami ngithe angize la lekhaya ukuthi hayi ngisazocela usizo ukuthi ningeluleke nami. Ukuthi wenze kanjani? Ukuthi ngizokwenza kanjani kudinga kwenzeke kanjani. Ngize ngifise nokuthi ngcono kube nomfana wami uyaphuza kanje ngoba ngizothi mangicomplaina baphatheke kabuhlungu kube sengathi ngikhetha ngoba kuwumntana womuntu. Ngiyamthanda umakoti wakami. Ngicela isaluleko kunina. Siyabonga kakhulu. Sizama ukuthi sikwenze mama njengokufisa kwakho but kunemibuzo engifisa ukuthi ngikunikeze yona unabantwana abangakuvela? Nginabantwana ababili. Umfana nentombazane. Ubaba usakhona kasekho? Ubaba akasekho ngisele nalomfana esengithembele kuyena kakhulu. Intombazane yashona yini nayo? Intombazane ikhona kodwa iyasebenza ihlala ekhaya. Umuntu engihlala naye yilo makoti esengithembele kuyena nalomfana. Umakoti atohoza kodwa mhlawumbe? Umakoti akatohozi. Umfana usebenzayo? Umfana osebenzayo. But uma ukhuluma nomfana wakho uyathini ngalolu daba umbuzo uthi indaba amthatha apha usisi lo ocwile kanje inkambeni? Uthi naye wengazi ngani zami ukuthi kanti uphuza lokhu ukuthi impela uphuza kuze kweqe. Kodwa manje uyasho ukuthi kodwa uyamthanda umkakhe ngoba uyamwashela uyamphekela ngesikhafutini uyasipheka ke impela ngalelo langa mephekile. Kodwa manje hayi zonke izinsuku. Kodwa uthi uyamthanda yena umkakhe kodwa naye kuyaxakeka ila. Utshwala. Okay, into esilethe la indlela aphuza ngayo umakoti. Yeah. Okay, ngiyajabula kakhulu ma for information osuwasinikeza yona but into esizozama ukuyenza-ke kuzophoqa ukuthi siqale sithole umfana or sibathole bobawu-2. Sizwe from umfana engeke angathi singabathola baba-2 ukuze singamoshi isikhathi kungabi khona ozosho ukuthi kanti omunye akakwazi. Kubalekile lokho mhlawumbe if sixoxa njengomndeni kuzobonakala ukuthi siyayithola yini indlela yaphambili. Yebo ngajabula ngani zami ngajabula kakhulu ngoba angithandi ukuluzwa nami ilo makoti kodwa manje sokuze kufike kutheni kudinga enze kube nomshado omkhulu wesiZulu kufuna afakwe manje emshadweni okugcina emagcekeni
Sizomthela simthini lo muntu ngenyongo onje. Mekhona nje ama-family gatherings uyenze njani mhlawumbe menemisebenzi uyaphuza Still uyaphuza. Ufike segqweqwe sethi obani bona labangabazi. Jesu. Still akanamfihlo. Uthi kanti utshwala boneni nomshado. Utshwala nomshado yini exabana lapho. I understand le. Mhlambe uzo-understand ametshelwa yinina ngani zami. Kodwa ngifisa ukubuza noGuy umntanakho lo ukuthi yena wayibonene inkosikazi. Ngiyakuzwa wena ma umuthi uyamthanda and nakhona uthi uyamthanda ngoba ulethwe ingane yakho but nami anginayo isho because izinto oyichazayo ikhombisa ukuthi lo muntu uyafisa ukuthi umthande umamkele njengomakoti kwakho. But asingasimoshika isikhathi angifuni ukukhuluma kakhulu asenzeni kanje ibukelo Black Life TV azama ukuthola umfana siphinde sithole nayo umakoti sizwe ukuthi ngempela njengoba umuntu endala ikhala kangaka ikhala ngophuzo likamakoti olweqile lwenziwa yini wafike vele njalo kwenzakalani asameni somlanda umfana nomakoti wakhe. Uzophela makhaza kulobu ubusika uma nje ungasitholi isibambelelo uyambona uyakujolela uyamsola ukuthi usethola unumber 3 uyakushaya athi uhamba namagenge kodwa uyabona nje ukuthi ayikho lento lalela sondela ngizokusiza thola isibambelelo kwa Black Life Traditional Pharmacy sizokusiza abheke wena wedwa athande wena wedwa acabange ngawe wedwa angamfisi omunye umuntu ukhona wena kulula ukusebenzisa futhi siyasebenza ukuze usithole zi-order zakho namhlanje ku 062-219-7748 sheshisa ungasebudlule nawe ubusika sidiliva magumbamano omhlaba noma ukuphi lapho khona siyakufakela Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Welcome back imbukelo Black Life TV with myself Mlangeni Magasela kwisiqephu sethu sithi izinkinga zomndeni njengoba denizwile ukuthi mengimenyoma wachaza udaba lakhe lawo ukuthi hayi unenkinga ekhona emndenini wakhe afisa ukuthi thina is Black Life TV sizama ukumsiza simluleke ukuthi uzoya kanjani phambili ngalolu daba njengomuntu osemkhulile uyafisa ukubona umndeni unothando unemfudumalo ngoba phela yabazi labantu izinto inkinga eziningi zivele bavusele ngezifo eziningi yabo so asingasimoshika isikhathi ngizothatha leli thuba ngibingelele ozakwethu la eduze ozakwethu okay ngibingelele umndeni sawubona njani. Ngiyaphila njani? Ngiyaphila sawubona mami. Ngicela abantu uzisho uba kabani and also yourself kodwa ngicela ngiqale ngibingelele ababukeli. Sanibona ababukeli igama lami ngumnqobi Cebekhu ngumnqobi Magwala ngize la uma ubhala le Black Life TV ngenxa yamakoti wami la uphuza kakhulu. Hawu Sanibonani babukeli igama lami nguAnele Sibongo Hamzolo ngumakoti la ekhaya angazi ukuthi ngibizeleni kodwa ngibizwe uma cela ukulalela yena. Okay. Asingasimosha isikhathi mawami. Nazi ingane zakho lapha ngicela uyichazele ukuthi yini enza ukuthi ufisa singenelele kuyona la kulomndeni. Khoti wami Anele ngikubizele la ukuthi bazongixazululela mhlambe uzoyaleka kubona uzobachazela ngoba ngani yami ngihlezi ngikutshela ngithi utshwala angibuthandi usobukweqa kakhulu ukuthi uze ubuye ebusuku ubuye umnqobi esebuyile uze ungakwazi nokupheka ngani yami sengithi ake ngize la kulolu hlelo lana ngeke ubezobachazela uzobachazela wena ukuthi inkinga yakho ilaphi kangaka ukuthi awusakwazi ukuphila ngaphandle kotshwala uze ukhohlwe isikhathi sokuthi ngathi lekhaya umakoti ufika ngalesikhathi kudinga siphekele ngizodlani ndanama ngabe ngingasaphekelwa wena. Yeah, siyabonga mama. Hayi lokho ukuthi angipheki-ke mina ngikwazi kodwa engikwaziyo ngazi ukuthi nje mina ngihamba sengiphekile ukuphuza angiphiki ngiyaphuza vele kodwa ubuye ebusuku hayi angaze ngabuye ebusuku. Uphuza kanjani mhlawumbe? Ngiyaphuza nje ngihamba nabangani bami just ukukhipha lokho kodwa ubuye ebusuku hayi angaze ngabona. Okusho ukuthi uma uqamba manga. Shuthi-ke phela. Makoti uphuza kanjani? Khona abantu abaphuza nje yabo on special occasions, khona abantu abomayo, khona abantu nje abama rough drinkers thola ukuthi nje uyaphuza. Ekhona utshwala uyaphuza. Shuthi wona. Shu uyabomela. Yebo. But ngicela ukuza ngakwena usisi momthola nje ethini ingxoxo yenu wayiphuza noma Asiqala ukuhlangana. Hayena ube umuntu ongaphuzi lokho aphuza manje. Bephuza kahle. Kodwa kusala uyazi.
Ngiyazi ukuthi uyaphuza kodwa ngazi ukuthi uphuza casual. Hhayi manje lento oyiphuzayo. Yabo. Uphuza kodwa. Ukuphuza kunankinga nakho. Inkinga into esixabanisayo ukuthi uphuza kakhulu manje. Yabo. Yazi shuthi uma ethola omunye-ke noma wakho uzomphekela amgadele ungaphuzi futhi. Ayindaba Usho kanje? Uphuzile namanje? Hhayi angiphuzanga bengisakhona kodwa. Hayi sisi. Umuzi uzovusa kanjani? Umuzi ade ngavusa mina. Awuvukile umuzi uwile Asho ukuthi ubisoyibona kodwa mina Uwiswa wena. Hayi mina ngiphuzi ngibe ebusuku mina. Ngiyaphuza kodwa izinto zayendlini ngiyazenza. So uqhubeka bhuti wami. So uma umthola umuntu onjani yini nje akwenza ukuthi ubone ngathi ish ya lo Angitholela angaba khona unkosikazi. e-tavern futhi. Okay, ngicela ubuza ubhuti ngiyakuzwa sithando sami. Yes. Angiphiki satholana e-tavern. Uyaphuza yini wena? Cha ngangihamba nabangani bami. Futhi nakhona sasingayi kuyophuza sasobuka ibhola. Bathi thina sinakho ukuyobuka ibhola e-tavern. Sure. Ngoba futhi nasendlini ugogo uthanda ukubuka iy'tori zakhe. Sure. Futhi ngahlangana naye ntokazi. Bengaphuzi futhi kakhulu ngicatha wayephethe isavane eyi-1 lapho. Savana wayengaphuzi kakhulu. Hayibo, okay, sorry. Isavane eyi-1. Ngokwami-ke ngithi umuntu aphuza into eyi-1 akaphuzi kakhulu. Mhlawumbe useqeda ukona. Ya. Ish. Yabo manje. So besihlangana ethi kumina yena aphuzi kakhulu. Ahambe futhi nabangani isikhathi esiningi ngoba ubusuku. Sixoxe nje kube mnandi yabo. Ngayitshela ukuthi hayi sothola one night stand naye. Kwaba ukuthi umuntu akhethe ekugcineni. Sure. Hayi na ngibona ukuthi umuntu ohloniphayo, umuntu onothando, uyawasha nale ndlela, ubuye apheke noma uyamhlonipha noma umthandile saqala. Anakashadi vele. Akakashadi vele. Lo Kube mnandi yabo. Yaqala indaba sesenomshado wesiZulu. Waqala washebiza. Uma uhleze ngikhalela ukuthi unongabuyi nje esinye isikhathi. Nami ngakho ukubona lokho kubuye ebusuku kakhulu edakiwe abantu abangani bakhe. Sixabane naye njalo ebusuku sagwebhana sashaya. Kodwa ayikho into elungayo. Like ngashana qufu. Kwesinye isikhathi kube kanjalo. Ubuya ngikholozela. Kakhulukazi ekuseni. Ngithi yazi wrong lokho. Wrong impela. Ngoba uzomlimaza. Wrong impela. Engakho ngagcina sengimyekile ukumshaya. Siyabonga. Ngangithi ugogo uzokwazi uma uzokwazi ukumqondisa. Ekhaya mama usakhona uma Cha sashona. ubukhuliso ba before bakulobola. Ngihlala nogogo. Ugogo unjani umuntu onjani? Umuntu oright nje aphuzi abhemi. Ufuna ukukhulise kahle. Yebo. Cabanga ukuthi ukukhulise kahle. Yebo. Ngokubona kwami. But yindaba afika ube umuntu omuhle kubhuku mase bekushayile izinto zakhona bese lokho ziyashintsha. Hayi besihleli kahle because bengasaphuzi ngihleli naye. Ngamtshela ukuthi cha sami sofuna ethi indlushe uma wakhe nosisi wakhe ebegoloza nami ngakhetha uyizenze into zami. Ufuna umhlupha kahle bengaboni emzini. Hayi ngimhluphi. Awukuhlupha phela ubuye ebusuku sibuye ungabuyi uyophuza. Hayi shuthi ukwabona uma wabo mina wedangazi. Indaba aboma wabo kuboma wakho phela uyena iniphatho omndeni. Hayi uma wakhe mina mama izala. Mama ezala. Mother-in-law in English. Kodwa ke angithandi ngihlala naye ngathi singathole yethu. Indaba ungathanda ukuhlala naye ngoba ufuna ukuphuza kahle. Yebo. Yezwakhe. Ilelo ke lingilethile. Iyangistressa lento yakho. Uyini kwenza uphuze kakhulu mhlambe if ungangi-understandisa nje girl to girl sekuba ngathi akho umuntu la endlini yini? Angazi nami kodwa nje ngiyaphuza. Uyabuthanda utshwala. Yebo. Uphuza nje mhlambe izinto oyithanda kakhulu. Phuza savana. Phela. Yebo. Iphuza mhlambe into engaki ube right. Ngiphuza ne-6. Awukazi ufike kwi-12. Uma ngihamba nabangani bami kuyenzeka siyithenge. 24. Yebo. Nayo nje siyayithenga. Kuya ngokuthi sihamba isikhathi esingakanani. Usamthanda kodwa ubaba wekhaya? Yebo. Cabanga ukuthi uyamthanda noma uyamthanda? Ngiyamthanda. Inkinga ngifuna siphume la endlini. Yikho usuphuze ngoba uphuziswa ukuthi awufuna niphume. Yebo. Yini ekwenza ungathanda ukuhlala emzini nihlala nomani bawuthi ngoba uma uthe undodakazi lo omunye omdala usebenza kahle uyihlalela le ufika ngokuvakasha. Ufuna ngipheke njalo sishintshane. Yezwa. Ufuna ukushintshana noba? Naye phela kubona umuzi wami ngedwa. Uyayizwa indaba. Ingakho ngizocela usizo la ngani zami. Kungako ke nje hayi la ke ngicela ningixazululise le nkinga. Ukuthi ungake ukuthi kusekuzekwe umakoti ekhaya. Ajika azothi nama ngipheke ngelinye ilanga.
into enjani le? Sithandwa sami, Ushamashusho futhi ufuna ukuphuma nale ngane. Ngiyasaba nokuthi ufuna ukumnquma lapha. Sengithi ake kuhlukane noma inhloko nesichanti makunje. Yeah. Ngeke ngithule ngidedele umntanami. uyaminda ma nobhuti if kutholakala umuntu ongasiza mhlambe aphumule awutohoza gogo? Cha. Oh, usukhathaza ukuthi usukade uyiphuzele. Yebo. Yes wakhe. Uyimisela kodwa ukuthi usebenze. Uma ungasuqhamuke ngasebenza. Uma ungaqhamuki ngekwazi uyofuna wena noma kube khona izinto ezizamayo ukuze ube nayo imali nawe yakho. So uphuza ngemali kaBrothers. Yebo. Brothers ngeke ama-choices akho Jomi. Azizwe inkinga. Angikujaji. Yini enza ukuthi uzufike Izinkinga. esinqumeni sokuthi ufuna ukuyokhokha kulomuzi? Yini le yayichaza ngawe ngosisi? Ukwasha? Akuningi okungichaza ngayo. Angibalele Yabo ku-3 bro. Lenhlonipho nje noma ababenabo isaqala. Angithandeka kabi. Ishintshwe kusho yini nje, pho? uma ngimthanda ngale Ngathi ndlela amanga. ukuthi umuntu nje ozophatha yena kahle wayena nje usethandweni lami. Yeah. Manje umuntu asekhaya angisazi noma ngithi umfazi wami noma ngithi umuntu asekhaya. Hayi mntase. Njengoba engasayenzi le nto angisaboni kahle nami. Mina ngicabanga nje ukuthi hlukane isikhanti nami. Uma wakhe ufuna mina ngiwashe njalo, ngikline, yena ahlale inkinga. Wena fa wenzeni ngantela Ngiyakwazi Ngiloboleleni kahle. kuyashintshisana. Awufuna azowasha yena nawo. Ngoma noma Kuyashintshisana uphikisane ngoba omunye noma khona bisisi wakho isho ukuthi ayikumsebenzi. ngobani. Angazi. Okay ma nobhuti mengazama usisi ukuthola amatoho nithola umuntu ozosiza ngeni ngaba nenkinga nalokho ozomshintsha mhlambe ehleze enze into eyodwa mhlambe ukupheka njalo. Angimandi mina. Mekhona umuntu osizayo. Makhona nje umuntu osizayo. Kuphela Kuphela mina ngani zami bengizihlalele emajaldini ngisebenze emajaldini. Udodi ngiyawazi. Angithandi futhi kulale ngingaphekiwe ngathi elami idlozi kufuna lifike kunuka ukudla endlini. Kumele upheke. Uma ngabe uyezwa-ke. Uyezwa-ke naphambi kwena akakwazi ukuthi ahloniphe. akahloniphi nami Ya, ngibona kunjalo. Kunjalo. Angiqondile ukukujaja. Manje bazothina abantu uma ngithethisana naye. Ngamtshela efika usho bakubo ngathi akayena umakoti lekhaya uyindodakazi yami. Yabo. Indaba ukuthi imakoti thina sisebenzisa. Simuphi igama mefika umntwana sembiza ngeke ngoba asibalekele indaba ukhona umakoti khona ini. Yeah. Kodwa uzikhiphile kumina. Ngiyakuzwa. Uzikhiphile. Uzikhiphile. Ukudla kudinge ukuthi kuzophekwa ubani kukhona. Kuze Ngeke bafowethu. Ngeke. Wena Ngeke. wena umsamnikelani kodwa imali obeyazi ukuthi uyaphuza lo muntu uyophuza. Phela shadini. Manje fanele uthathe imali uthathe kene imali otshwala ungafuni ukusebenza wena. Meningahlukana manje nje senishadile yini umshado omhlophe? Cha. Aw usushadile ungashadi futhi? awusekho. Yes. Shoda wona. Yamuzwa uThembi. Awusekho. Angazi wawubone nawe ukuthi wenze njani manje. Ngoba phela ngeke ngihleze ngibanginte eyodwa nawe. Kodwa ngihambe. Akuze ukutshwala inkingi ngoba Hayi ungahlala. angihambi shuthi nje kuyeka-ke kodwa. Nini? Angazi. Nini? Ngazi kwa manje ngathi usadakiwe nje ngibuka. Angadawo ngilungiselela ukuya khona kodwa. Ayithi yabona-ke. Manje hlezi sibanga lento. Shuthi njalo nje sibanga lento. Futhi. Ayingeke. Awuhambe one way. Ungasabuyi. So right ngayi. Ayisengirayithi ahambe nje awuphula. Yabo lento iqala la inkinga yami ukuthi wena sithandwa sami uthi ukhuluma noma yabo mina ukuthi angitsholi nabhuto la ekhaya uma ngimazi but ngimthatha as umzali so ngithi ma even ma wami indaba wena uthi uma wakhe Ngokuzala yena phela. if iBhayibheli ihlonipha ihlo nonyokuza insuku za webesho your biological mother nje ungena umama kusho ukuthi ayikho umunye umuntu wesifazana okhulile ongaba uma wakho ongamhlonipha. Nangize ngithi mhlambe khona igcewani elithile eliketshwaleni elimenza elifike limconfuse lemqondweni. No tshwala veza lento Limona eyiyona. kakhulu, Hayi. Ma wami tshwala veza lento eyiyona. Mo yileyo nto oyibeyona kakhulu yabo uba nokuyithemba yenza ngeconfidence. Inkinga mncane lo mntwana ngani yami. Kakhulu. Ungathi umuntu oswakwashada wabuya emendweni indlela yakhe. Ngeke kumelane naye ngokukhuluma. Ukuze ube right ufuna uvela uthule wenze lento. Yenzayo. Ngeke ngihlale nomakoti onje mina nginesifo samathambo.
ngelilanga makushisa nginenkinga makubanda kakhulu nginenkinga Ngiyakuzwa. ufuna umuntu ozongi-understand angiyena futhi lo mama ondlulela imbhede owenzelwayo ngiyazenzela yonke into ngifuna nje abe umakoti njenganabanye omakoti basemndenini nginamahloni mina ngowakamakoti Ayi, ya ngiyakuzwa ma. esedakiwe segqwegqwa phakathi kwabantu esebuza ukuthi ubani yena lo ungayithini yonto ngani yami Ebuza abantu akabazi phela abanye abantu mabebuthi umakoti kasibani lo uyazi ukuthi kuyamhitha lokho makunomcimbi wenze njani? Unokungabuya abuye ngakusasa ekuseni esobuya uthoba lapho. uyezwa Namaspo. uyezwa ukuthi ngempela khona into emonayo medakiwe ingqondo yakhe Bamthakathile ngathi. manje ngeke ake bamlaphe bakubo ake bamlaphe Kodwa wona cabanga ukuthi nimbiza ugogo wakhe nimchazele ukuthi usenza kanjani. ugogo wakhe washo wathi njengoba yena emkhulise ugogo akaphuza njengamgogo wakhe akeve benenhlanhla lomntwana ngoba ubume emuva wafika futhi bephambili uma akaphuza kabheni simkhombisa indlela Uhasbela kodwa uhluleke akaphuza lapho uhluleke lapho Hayi. uhluleke lapho Uphuza ngibhemi. Wathi nje akazi. Uphuza angabe ngithi mina mhlawumbe umuntu owazi ukuthi abe Ay, right control. savane kodwa nje Ey osukwini kodwa use right. isavana. Hayi ngiyama nesavana bhodwa. Umuntu ophuza isavana umuntu osuke kwazi ukuphuza utshwala. Hayi, Abantu umuntu ongaphuzi kakhulu angibonisa ngathi eqale bephuza isavana. ngiyayivuma Kukhona into lonto ekuthiwa Sokuyisidawu ngempela. umakoti manje emthanda kakhulu Uyavumelana nami Umkhahlele. ngithi Njengoba isidanga ngempela nje. Sho ukuthi phela ngiswele. usawufuna kodwa lo mendo. Owami vele. Hey akubona wakho. Bra wami mina intamo ngicela ukuyinikeza kubhuti futhi ngicela udecide wena inhloko la yabo ukuthi uma uyamkhulula uthini ngosisi angifuni kube mina osho izinto ezithize but usisi I believe ukuthi she needs help ngayo yonke indlela but until ese right ngiyakusiza bhuti wami akangathi sithi yena akabethola usizo ebe on uma uzogcina lahlekela umzali because abantu abadala maybe sebecike kakhulu baye bavuka ushukela ngama ngisho inhliziyo but for now I think fanele uzama ukuthi it's either uthola usizo uyayisiza yena or uyamsiza because niyazwana nini nizobona senza kanjani Mina njengamanje ngamsiza engase kuthiwa avumelana ukuthi utshwala uyabiyeka. phela umuntu ose addicted akakwazi ukuvuma leyo nto Ngamsiza. mhlawumbe into esingambuza yona uyafisa ukusizakala otshwaleni Yebo. awukwangcono ke ngempela Yebo. mungathola Ukwenza rehab njani nje mhlawumbe ukubiyeka noma ukunciphisa. biyeka ayibonga sabunciphisa Ukubiyeka. Yebo. yafisa Yebo. yabo uthi uyahamba umendo Sengiyabona manje. awubuyi umqondo Kancane. because benginikeza ubhuti ufuna decide whatever decide la thina so support ubhuti Asivumelane. Ubukwaphuza. Lamasonto awu2 asakona. Senze njani? Isihlukana. Ngibuyela ekhaya. Anginqumeli mina leli sonto. Leli losibili. Vele ngiyakulolo ukuthi ubiyeke utshwala ngiyazi. Ngiyabuzwa. Kodwa leli losibili asivumelani ukuthi kwenzakalani ngazo. Ngingiphuze ngizobe lento ofuna ibe yona bese ngiyaxolisa kuma wakho indlela bengikhuluma ngayo naye. usathuma wethu. wakho yabo le izoqala khona indaba le ngizobona Inkinga khona kushintsha lapho masuthi uma Asavumelani kahle. not wakho uma Ngiyezwa. awumthanda uma Ngizozama kodwa bengathanda hlala naye. Ngithanda ukuthi sibe nomuzi wethu nathi. bra wami ngoba usamthanda usisi ufuna ke phambili into enganisiza ngayo mawami ngicabanga ukuthi sizama ukuthola ucwepheshe kulolu daba kuzoba nzima for mina ngeke ngikwazi uqhamuka nesinqumo ngoba sizosuke sihambelane nami kanti it's not about me you understand so I think it's fair my brother for me ukuthi ena ngizama ukuthi sikhulume nethimba sin provide ngocwepheshe ama therapist mhlawumbe ahlala usisi nabo nihlale nabo nayo as family athole rehab athole counseling then we'll take it from there. Yeah, nami ngabona ukuthi ngawusizo olukhulu lelo. Istep sokuqala nje sakhe futhi naso okuyiveza ukuthi uprepared yini ukuhlala emendweni. Mhlawumbe khona nangakufuna ukungitshela kona cause about umango ubukhona la nje yabo nje indaba ama wakho it gives yabo ama vibes nje ukuthi angikimthanda uma angifuni ukuhlala naye why ungafuni ukuhlala nomuntu omdala eyedwa egcekeni uma wendoda yakho Ngoba uyathuma kakhulu. hayi khathazile kodwa ke khuleka Thomas angizile ukuzokujaja mina yazi
into engifuna ukuthi ngikusize uyaqhubeka emzini wakho or awuqhubeki. And also mawami ngicabanga ukuthi indlela yami izohamba iphele mina my brother. Okay. But oqepheshe babalekile ukuthi nibathole. And then we'll take it from there. Bazokwazi umsiza nange-rehab ukuthi usavumelana ukuthi lapha ngabuye seshintshile. Kodwa mawukuthi uthi utshwala uyabiyeka but uma akamdingi I don't think yes ukuthi unkosikazi wakho lo muntu umuntu ohambo lapho. Ukuthi usangabuye ekhaya bekunjalo. Yeah. Bengamdinga uma Yeah, kuyingozi kakhulu nami angazi noma ukuthi wena ungakhopha yini but mina ngiyayifaka ecathulweni zakho mase kuthiwa ngishada nomuntu othi akamthanda uma wami ngiyazi ukuthi ngayinkinga lo. Umuntu engavundla kena 9 months wangikhulisa ngafanele kube nesizathu ukuthi uma wenzeni ikhulunywe lento ibeke phansi ilungiswe ukuthi iyalungiseka. Then ngoba singalesithi mhlawumbe uma ungafuna mhlawumbe khona uma into ayenza kusisebenza ukuthi because angibona ukuthi ngabe ukuthunywa kuphela. Kukho kunye lokho nje kuphela. Wayidinga ucwepheshe sithandwa sami yazi. Udinga i-counseling. Mina ngakusolo okunye mina kuma. Ukuthi nje uyena mhlawumbe noma abangabonisana kakhulu lapho. Kodwa naye kuthi khona esalayo kuyena. Khona esalayo kuyena noma. Kuba ukuthi uma angiyazi mina nginayisho. Kodwa yena ngineshow uyazi. Mina ngenzeka ngiyasola like thini. Shuthi freedom khona la. Lehamba ukuthi yeah nami mesahlala la kune limit bese bebo babili kuba lula yeah kuzoba lula yabo. Hey kodwa futhi my brother I advise you ukuthi ukuthatha umuntu ongakuhloniphi okokuqala lokho nongekakwazi ukuthi allow ukuthi ube indoda ube leader and respect you. I don't think umbono right but njoba ngishilo ukuthi I can only advise you kwezinye izinto but eyami indlela ngicela iphele la ekuthenini ama therapist azokwazi ukuthi wona adlala indima and then mhlawumbe umndeni besiphinde sibuya so checka so fica sekungconywana or sekunoma sekukuhle kakhulu ikona engikufisayo but mengafika usisengasekho nakhona angazi kodwa ke mekhona nakhona kungijabulisa because mina ngifuna ukuthi abantu bazwana ngifisa ube khona uhambayo kodwa umuntu bese bona iphutha lakhe asimxoleleni sibone siyanjani phambili. Ayena nje bezofunda nje emaphutheni akhe. Na therapist iyadingakala. 100%. Ngoba umnqobi ngeke aphume la engikushoyo nje phambi kuyini ngeke aphume la umnqobi. Ngingafile uyophuma la ngifile. Ngokwakho omunye umuzi wakhe. Unqobi dlula umuzi wakhe. Once ngafa mina ukhathe lo muzi bayophuma kona beno anele uma sengifile. Ngiyakuzwa. Lokho ngiyakusho phambi kweni ngeke unqoba aphumele. Yena ndlala ifa ekhaya. Mengafuni anele uyena uyohamba ashimnqobile. Yebo. Bo muva la uma mina mhlambe sengishonile angimanje ke kubathathe ke bahambe ke bokwakha kwenye indawo. Hayi kanje. Ayilama ngiphumi la. Ngeke ngishiye myself. Yeah. True, ngiyabonga. Awukho nzima ukuthi ngishiye kunzima ukuthi ngishiye my akunzima. Anele. Yep. What is your take on all this? Osokuzwile your last statement. Ngizozama ukuhlala nawe uma ngenze lezi zinto ayishoyo. Good girl. Uhloniphe. Uhloniphe. Ngisho wena nje. Hayi ukuthi uzokwenza izinto ayishoyo. Umhloniphe futhi. Ngiyakuzwa. Okay, ngicela ukuthi sithathe udaba silibeke ocwepheshe sabonga kakhulu mama for ukukholelwa kuthini ukuthi singakwazi ukuthi mhlambe sibringe ilight kancane yabo. At least khona green light kuyabonakala ukuthi kuyekapi phambili. And also ngiyabonga bhuti wami ukuthi usinikeze isikhathi ukuthi nawe bephathe lenkulumo bese uyakuveza nawe ukuthi uzizwa kanjani ngoma and uqhubeke umthando uma wakhe and protect uma as long as usaphila umsebenzi wendoda leyo. Yeah, ngiyabonga. Yeah, mekuthi khona iphutha khulumisana noma naye umbona ukuthi mawusephutheni mhlawumbe ukuthi anele khona angasitsheli kona noma ngafisa ukuthi sikwazi. But mawukuthi akukho futhi ongaphezulu ngaphandle kwalokho noma beyond that, please my brother, thola usizo, thola girlfriend yakho but if uyahluleka
uNkulunkulu uzomnikeza umuntu wakho kufanele abe unkosikazi kuwena. Nakhona sisho ukuthi omakoti phela babe iqela zokuklina nokupheka, kodwa if awuthandi lokho kufanele usebenze kanzima ezumakoti ukuze usibambisane nobhuti athenge ukudla wena ukhokhele umuntu osizayo and then bese ubabhizi. Hayi ukuthi ube bhizi ngotshwala bese ungabusakwazi futhi ukwenza ama-duties ukuba umuntu wesifazane ekhaya, because basically ukuklina nokupheka ukuma-domesticated umsebenzi womuntu wesifazane. So if ubhizi yabo mubhizi siyazi ukuthi hayi kulungile khona umuntu osizayo washayo uklinayo, someone will take care of uma njengoba esho ukuthi usenamathambo naye yabo. Thank you so much Michael, ngiyakuthanda yeso. uNkulunkulu ukuphile yabo ubambo la, kodwa ngiyakubona ukuthi hayi khona usathana ukubambe ngephesenti and manje leqa and isavane nephesenti eleqa ngempela li strong. So I don't think ukuthi ngisho nokuthi uyayishayela babo right usuqale ngayo. Anyways, angifuni ukumosha isikhathi, ngiyafisa ukuthi bathole ucepheshe and also ba provide nange rehab, mhlawumbe will take it from there and izobe i-respect yakho, because isibindi esiningi siyatholakala utshwaleni. Ngibona abantu abajwayele ukwenza izinto ezisabisayo kuthiwa medakiwe kanti cha kusekuyini bese kuthi utshwala muphi isibindi. Ngiyabonga. Anyways, kakhulu kanzami. Siyabonga kakhulu. Ukuthi ngibusise. Thank you so much. Ngiyabonga kakhulu. Siyabonga. Anele, ngiyakuthanda ngani yami. Okay. Oh wow, it's beautiful. Nangu my sukuma Anel. Oh God. Yasho ukuthi festive season abantu sebeyazwana yabo. Kodwa ingadrobi ke from i-counseling yezo. Akungadrobi futhi for i-rehab. Akulula lapho phela utshwala saqabana mina notshwala. Yeah, wakwaphuza nawe. Angazi sibangani, angazi sibangani mina nawe. Kodwa khona lento esibangani. I think uthathe ekhaya ukuthi vele into ongajwayela uzange ube-expose iyona. So let me not waste time bafethu, niyabona happy ending again and I love that wholeheartedly. So umndeni-ke ngiyabona ukuthi ngathi khona la yakho naphambili. Mina ngifisa ukubona mase ngibuya ukuthi sekungcono kakhulu sekumnandi kakhulu. And right now let me love and leave you bantu bami nginithanda ibhadi. Yes, Black Life TV, continue watch this show and continue to support us in Thandi Ibhadi. Please make sure you do subscribe, like, share and comment us in Thandan. I'm out. See you on the next episode. It's the Black Life TV.